INingizimu Afrika inikeza isikhuthazo sentela esinenzuzo kakhulu socwaningo nentuthuko nesigaba seshumi, nanye D somthetho wentela yemali yengenayo. Amabhizinisi angathola isaphulelo sentela esithuthukisiwe samaphesenti ayi-150 ezindlekweni zawo zifanele zocwaningo nentuthuko, okunciphisa kakhulu intelela yawo yenzuzo yebhizinisi. Lesi sikhuthazo sisanda kwelulwa futhi zizotholakala kuze kube umhla wama-30 nanye kuZibandlela wezi-2033. Ukuze afake isicelo, amabhizinisi kumele alethe isicelo sephrojekthi futhi athole imvume yangaphambili eMnyangweni Wezesayensi Nokusungula. Ushintsho lwamuva lwengeza isikhathi somusa sezinyanga eziyisithupha okuvumela izinkampani ukuthi zifake izindleko zocwaningo nentuthuko ezifanelekile ezenziwe ngaphambi kosuku lwazo lokufaka isicelo. Inkobo njengoba leyo misebenzi ikhazulula ukungaqiniseki kwezesayensi noma kwezobuchwepheshe ukuze kuthuthukiswe imikhiqizo, izinhlelo noma izinsa